Bantu basemzansi, uyabona ngisho le video le engiyenza njengamanje, hayi nizongithuka kule. Nizongithuka nje straight kule, I'm sure, ngoba kula angizukukhuluma into ezogculisa, ezosatisfy imizwa yakho. I'll just tell indlela mina engiyibuka ngayo lento, whether uyayithanda noma uyithandi, but everyone une-account yakhe engakhuluma nanoma yini futhi akayithandayo i-account yakhe. Akekho onqatshelwe ukuveza umbono wakhe on this. Ma ukuthi ubona indlela eyahlukile, uzokhomenta noma ustitch ivideo yami bese usho-ke lena othi wena i-right noma le okuyiyona engcono, engcono enomqondo ongcono noma ongaphezulu kunalokho engikukhulumayo. Le nto yama-foreigners bafethu, it's more complex than indlela esingacabanga, is very complex. Why ba complex kangaka lolu daba lama-foreigners? Ubona ngisho indlela abantu abafed apha ngendaba ama-foreigners, kodwa uthola ukuthi still abasucceed kuzo zonke iy'mfuno zabo nabakudingayo ukuthi kwenzeke. Kunjenganje, ake ngikwenzele i-example esimple. Kunjenge-community of property, in community of property, marrying your wife in community of property. Ucabanga ukuthi all over the world abayiboni lento ukuthi ayisebenzi, iwumsangano, ayisebenzi ukuthi lento iyona ndlela exabanisa abantu, eyenza futhi abantu beshintshe bediverte to the main idea eyamenza wathanda umuntu, igcina isimbeka ey'ntweni akayiphozisayo lo muntu ey'ngama-asset, ngoba bayazi ukuthi vele imali ine-power, and imali inakhunjani, ama-asset, ngisho umuntu nje general mayithola ama-asset ugain i-independence, ungenwa ngisho umqondo ukuthi akasabadinga abanye abantu, kodwa bavele befuna ukunihlanganisa kuma-asset ukuthi le ndoda le okwendoda, umfazi kumele azi ma ukuthi bayaxabana, bathi bexabana nje useyazi umfazi ma ngiphuma vele ngiphuma ngifuna ukumshiya edustini. Abanye abafazi beze besho uma kwenziwa ama-divorce settlement athi ngifuna ukumbona ahamba ngenyawo phansi. Bayazi ukuthi benzani. Kuleyo nto nje its own, uyibuza ukuthi yini edala ukuthi bengayi-resolve ngisho ama-politician. Ingoba it's more complex, khona la ikhona ebasizayo abaphezulu, ebasiza esingabazi, ngoba ngeke kwenziwe into engasizi umuntu. Kube nezinto ey'ningi ozuyibuza ukuthi hawu le yenzeka kanjani, kodwa uthola ukuthi yenzeka ngokuthi khona ebasizayo, kakhulukazi laba abaphezulu. Ngisho indaba ama-foreigner, uma ngasihle ngithi asixosheni ama-foreigners onke, mina ngiyakutshela you will never succeed. Singawama-mass deporter today, sikhuphula amabhodi engabuyi ama-foreigners, ngithi mina you will never succeed. Why? Bonke labantu obubaxoshile abangama-foreigners ubama-mass deportile, kuyokwenzeka uthola ukuthi uxoshe abantu aba-harmless of the harmless, ubashiyile abantu akuyibona benza lezi zinto. Labo okuyibona ba-protectiwe, bafeza ama-agendas nama-interest. Abantu bakhona la eMzansi aba-powerful khona la eMzansi. Bonke labantu ongabaxosha ngithi manje kuvuka e-KZN kuvuka kubi bathi bahubha ama-foreigners. Bonke abantu abazoyixosha uyixoshela nje abantu abalambile, abangenze lutho, ngisho abayilambele, ngisho amakhanda swagundwa yibona, ngisho izindlu masidakelwa ama-South African ezokugolozela emzini wakhe elwa ebekukhandela inonsense, sithatha bona laba bantu bezosikhandela ngemali ephansi. All those kind of things bazongithukela nalento engiyisho beyibona i-wrong, ekubeni wonke umuntu
ongibukelayo manje most yabo benza the same. Mangahle ngithi yakhe imali indlu nje ngikunika u300,000 into ozoyicabanga uzofuna ukuthola iZimbabwean Nkosi yami elilambile lizogcina likwakhele leyo ndlu ngo30,000 kodwa likhipha iskill salo sonke ngenhliziyo yakhe yonke. Mawuthi ulanda umuntu waseMzansi aqhamuke neprice ongazi lo muntu uyicabanga le price noma nawe ufuna ukuthatha le mali ayokwakhe yakhe indlu uvela ungazi ukuthi usho ukuthini. Mawuthi uthu futhi umuntu wakhona same mark yobe kukhuluma yonke indawo izinto nje einyanyisayo. So now bonke labantu engikushoyo eyiningi labo esingabaxosha uyixoshela nje abantu ekumele kube ukuthi namhlanje mawukuthi ubaxoshile uyoqala ube nenkinga nje yokuyothenga isinkwa sekumele uye edolobheni uyela isinkwa kuphela uqale yonke izinto ezidingayo uthola ukuthi zihambe naye lo muntu lo futhi akekho ozongena amreplace akekho ozongena amreplace uvele wayithathela wasusa usizo nje phambi kwakho. Izinto eziningi othola ukuthi basiza kuzo. Angisho ukuthi bafethu ngale nkulumo engisho ngithi abangahambi yini. Kodwa ngisho ukuthi the main point engisho ukuthi ngisho ngabahambisa namhla labo kuyibona abakule mshikashika basebenzisana nama South African. Much more labe sithi beyibone kumele ngabe basiprotectela le country. That is why ungeke uyinqobe lento ungeke ubathinte futhi ba protectwe yibona futhi ke ngiyahleka yonke indawo manje eMzansi lento icover the whole South Africa in a very short space of time. La khona ngisho ngathi yiya ufuce ucela ukuqasha wenza isitolo emzini nomuntu umuntu uzonqaba ethi angiqashisi ulinde iSulman ureserve leSulman. Uthi uya kwikhaladi ade ngile nje izolo eDance Scale ngila kwelinye lekhaladi ngiyababona abathandi nje ukunginika le ndawo uthi ngidrophele khona ngiyababona nje abathandi ukunginika le ndawo ngisabalindile bengifonele ukuthi bazonginika kodwa ngiyababona abathandi bafuna amaSulman. Uthi uya ngisho kubelungu nabelungu bathanda amaSulman uya ngisho emadolobheni ngazatshela omunye umfana kwelinye idolobha elibizwa iKurumani ngathi mina nonsense ini leyenziwa kuleli dolobha yonke le ndawo lokho ngidriver yonke indawo la amaSulmane amaChina amaSulmane amaChina akukho ngisho oyedwa umuntu wala eMzansi idolobha lonke bona ke sebewesi ke yazi kwamanye amadolobha benze njani into eningayazi badayisela amaChina indawo amaChina nemali kavela ahlanganise lento esho ngathi ubiza 50 million azokunika lo 50 million ayithenge not uTarrant ayithenge akhama mall awo. Engisho ukuthi leyo ke ngiyakutshela mawuthi ufighter leyo yiyo phela le ekufaka ekutheni udutshulwe phela leyo usuku usuthinta real ones. Sukusuthinta real one angikhulumi ngalabo kwazi ukubahlaba ngeimpama emadolobheni laba abantu abaphuwa njengawo abahamless ongenzi lutho olala ngisho engadlili ohlulwa ngisho ukufaka iroll on muze enuka engene taxini enuka ukhuluma ngalabo mawukhulunywa eShangane kukhulunywa abantu bangaphandle wazi labo wena awazi leze driver imoto ezipowerful drive imoto ezipowerful ongeke uyibone mhlawumbe ozohlala naye eSentini uhlane naye kumadolobha ethile aseJozi uhlangane naye maybe go Cape Town lezo ogqonqa ke la othola ukuthi ifika ngokuzochecka nje ibuilding yonke kaGovernment ehlala abantu mhlawumbe abawu300 ehlala ama student kodwa uthola ukuthi iranwa lelo Nigerian li reporter ogqonqa beANC. Wena uyilwela nje nabantu abangekho ndawo mawuthi uphazamisa lelo Nigeria ngeke lilwe nawe litshela legenge ANC lihloma icall lithi naba sebefuna ukungiphazamisa uyangiphazamisa legenge ANC ithumela izinkabi ziyophula lo muntu ikhanda. Ngisho nje lo uDJ simthanda kakhulu oshonile I'm telling you uzothi mayisebanje uzongibuza umbhalo limi kuyobe kuumuntu wala eMzansi omdubulile
kulandwa inkabi ilandwa abantu ithunyelwa ngale usuphazamisa ibhizinisi. Ngisho ama-drug usuke usuphazamisa ibhizinisi, adayiswa ama-Nigeria, anikwa i-permission le phezulu. Labolwa nabo nje abagunda amakhanda abayilutho la.